akhulume neze ngocansi ke yabo sigcine sesiconnecta kanjalo uyumjolo kahle kahle inkinga nje umndeni ngoba sofihlele siyakhuluma nje impela ko WhatsApp. Okay. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya. Igama ngomzothule ngwakashembe isibongo. Mafafuke njengetengabanisa banisa bunkosi ngalala maqedo lala bafoza nogaje isikudla kudlo othima uvimba ngala. Thukusungale ngumkhovo oyiphayo madakeni oshasa nkentela umakhuza safakiwe njengosawudi ngiyabingelela kwiNethezeka TV. Gama lohlelo sithi uphila kanjani. Nkosazane isibhalele istory salo udabalalo kuningi oluthinta iyona lenkosazane ibonile abanye bebhala yathi nayo ayisondele izokhuluma nathi la kwiNethezeka TV ngenxa yokuthi ke istory siphinde sithinte umndeni sigcine sivumelana ngokuthi igama asivele silifihle khona intokazi njengamanje sokhuluma naye nkosazane siyakubingelela kwiNethezeka TV. Yebo njani? Siyaphela nkosazane isizathu mongatshela umbuke lapha ekhaya ekutheni ukuthi usibhalele la kwiNethezeka TV kube yisiphi isizathu? Isizathu ukuthi ngibhalele kwiNethezeka TV ukuthi ngizwa abantu beshare izitori ezicishe ezifane nesami. So ngabona ukuthi nami angize ngizosishare nani istory. Okay. Ngizwa kahle. Ngifuna ukubheka la kukhona isinqumo esenza umuntu ukuthi ethathe isinqumo sokuthi eshare istory. Ngiyazi ukuthi sofika lapho egcineni. Mhlawumbe kukhona wena mhlawumbe into osuyibona ukuthi angithathe lesi sinqumo sokuthi ngishare lesi story. Ikhona sengiyibona. Yeah. Ake siqaleke ngestory njengamanje. Istory sakho sithini sime kanjani uma usibhalela sisibonile thina istory. Tshela ke umbukele emakhaya ekutheni ukuthi istory sime kanjani. Inkinga umalume benginoku uthi umalume sijole nomalume ngokufihla. Kodwa umalume unaye unkosikazi nomndeni futhi besijola ukhona kodwa sibafihlele ekhaya. Bekunokuthi nje mhlambe mengabe umalume ephuma ezitolo noma umalume kukhona lapha ayakhona ahamba nomsebenzi mhlawumbe angithathe ke sambe naye kanti thina siyazi ukuthi lapha siyakhona sofike setshontshane ke khona sidinga iprivacy nje yethu sobabili. Unkosikazi wakhe besimfihlele noma kusuke emsebenzini lapha ngivakashele kaMalume ahambe emsebenzini unkosikazi sisale senze nje into zethu. Imake lento iqala kanjani ngoba phela ayikho into engenasiqalo. Iqala kanjani umalume ungakanani kuwena umalume uphila impiloni nje ake siqale lapho nje ngoba ayikho into engenasiqalo engaqhamuka isiyinto nje eqhamuka sekuthiwa hayi siyalalana nosibanibani. Umalume akamdalanga kakhulu kumina kodwa umalume yaqala nje ukuthi sashiwe ekhaya sobabili sisendlini. So umalume ngangigqokele nje ingubo encane wangibuka shothi wangihalela into engibukayo walokho ngihlebela lokho nje ngisaba nami kwagcina sekwenzeka ukuthi angithinta thinte kwagcina sekuyinto nje eyenzekalayo nami enjoyayo ukuthi nje iyenzeka gcine sesitshontshana kanjalo kusavumelana nje ukuthi sizoyifihla emndenini senze isintshontsane nje. Lapho yenzeka lento vele unalo isoka wena noma awunalo? Isoka mina nginalo kodwa nje ngilitshelile nalo futhi ngilifihlelile ngaphela njengoba ngifihlele nomndeni. Okay. Ngifuna ukubuya la. Umalume vele uyazi ukuthi unalo isoka ngaleso sikhathi. Kodwa ngenkathi eqala ukuyikhuluma lento wena wawusaba ukuthi kungenzeka kanjani ngoba umalume noma wawusaba ukuthi lento nizoyiqala kanjani noma makungathiwa niyabanjwa ikuphi ngifuna ukubeke nje icaca ukuthi ngoba uthi wena wawulokhu usaba uyena wayazi ukuthi isoko unalo. Umalume wayazi ukuthi kunalo ngangasabi kakhulukazi isoka kodwa nalo kumele ngabe elizwa kungamphatha kabi lokho so nakho lokho ngina kusaba kancane kulona. Into engisaba kakhulu umndeni nanokuthi umalume ngingenza kanjani into kanjena nomalume wami. Ile nto nje ngisaba kakhulu ukuthi ngingalala kanjani nomalume ekunankosikazi futhi umndeni mangasuzwe nje ngabe ihlazo elikhulu kabi lelo ukuthi nje nami nomalume yabo into ekwenzeka phakathi kwethu. Uke wathinta indaba ngenkathi usibhalele indaba ukuthi kuyenze ukuthi niya WhatsAppana nitshelana ukuthi nikhumbulene kufika kanjani lapho ngifuna ukuya lapha ekutheni ukuthi uthe wena ugcine enjoya ukuthi lento vele iyenzeka phakathi kwenu nobabili ngifuna ukuya la ekubhalelaneni khona mhlawumbe ko WhatsApp ukuthi uthi wena hayi nike nikhumbulane ethi umunye nami ngikukhumbula ngizobuya shothi lento isumjolo noma iyini.
Umjolo like ngoba phela yona siyakhuluma ku WhatsApp sihlezi nje sikhuluma futhi naye inkinga umuntu nje okhululekile ukhuluma nje noma kanjani nami angivulele isoba sakhe angitshela ukuthi ungikhumbule akhulume neze ngocansi ke yabo sigcine sesiconnecta kanjalo umjolo kahle kahle inkinga nje umndeni ngoba sofihlele siyakhuluma nje impela ku WhatsApp. Okay, ngifuna ubuya la uke wathetha indaba yokuthi nike niphume maniphume uthola ukuthi ethi mshana ungiphelezela sisaphuma saya endaweni ethile nisuke niye izitolo noma nisuke niyapi ukuphuma kwenu maniphuma nje ekhaya uyayekhethe wena wedwa abekho wena abanye abashana abakhona ekhaya angahamba nabo mhlawumbe abesilisa wena ukhona ungoyentombazana basuke bekhona phela yena uthatha engazuthi wenze ngathi uyangithanda kakhulu yabo ebashaneni yabo ukuze afihlele umndeni ngoba uyazi ukuthi nami ngabe siphuma uzothi siyaphuma mhlawumbe siyothenga ezitolo futhi siqale ezitolo esidlule sithenge lokho okuncane for izinto zasendlini mase siyahamba ke siyobhuka lapho ke senza izinto zethu sifihleke kahle mase sesibuya sesisula imlomo siphethe izinto ezincane zasendlini abantu benganaki emndenini ukuthi kwenzakalani phakathi kwethu. Ngizwa kahle sibuye la ngifuna siyithinte le eyale owakwakhe wena uphila kanjani naye nibukana kanjani wena ke wena uqobo ngoba yena akazi wena umbuka kanjani lo wakwakhe okuyena athandana naye. Mengimbuka sometimes ngiba nokusaba ngitshele ukuthi mhlawumbe uneyintsolo khona into eyaziyo ngoba ngeke ngimbuka indlela lapha ngibuka ngayo mhlawumbe sometimes mase umalume hayi ekulaba abanye abashana mhlawumbe evuma ukuhamba nami kulaba abanye abashana athi hayi ngizobashiya ngitshela mhlawumbe uneyintsolo ngibe nokusaba ngithi uma siphume le ndaba ngizokwenza njani Nkosi yami umndeni ngiyobukela ba ngiba nalokho nje ukusaba nje ngimbuka sometimes. Okay, uke wathinta indaba yokusebenza ukuthi umalume kuyenzeka ngoba ebuye ephume unekwakhe eceleni ngithi akahlala egcekeni. Yebo unekwakhe. Okay, ngifuna ukuya la ekuthenini ukuthi ke uke wathi ukuvakashe khona lo wakwakhe maye emsebenzini niyasala nina nenze lokhu enijwayele abantwana akanabo yibona yena egcekeni noma abantu abakhona egcekeni enisolayo ukuthi bangase besola uma bebona le ndaba yenu nobabili. Abantwana bona unabo inkinga bayafunda mengabe beye esikoleni nonkosikazi wakhe esikole emsebenzini siyasala lapho senze izinto zethu ngelilanga nje umntana wakhe wangongqoza sisesenza izinto ngenhlahlala yokuthi kwakhiwe eminyango so wakwazi ukuthi asheshise siqoqe base siyahlala nje sibe abantu abamsula basohamba uvulela ingane ngoba umnyango uyawukhiya. Ingane leyo ingakanani ayizikho insolo eyaba nazo noma isencane kakhulu. Ingane no 15 years kodwa umqondo wayo ngathi awukho too fast ngoba ayibangana insolo nje. Kwakuyikhombo lokulala ikamera. Yebo sasekamereni. Ngelinye ilanga ubona ukuthi mhlawumbe yona kungayiyona egcina mhlawumbe ilibhoboza lo daba ngelinye ilanga nje. Yebo mhlawumbe ngakubhoboza mekuthi inazi siyinsolo noma ikhona ekubonile. Okay. Ake sibuye ke sithinte le ethinta ke ethena ukuthi usibhalele la kwiNethezeka TV. Kukhona la engeke ngathi mina khona kungenzeka ekutheneni ukuthi kukhona into osuyibona ukuthi fa ulikhulume lolu daba ikuphi okubonayo ekuthena ukuthi noma okukususa phansi ukuthi ulibhale lo daba noma umngozo osubona manje ukuthi cha lento ayilungiswe mayilungiswa ilungiseka kanjani into kanje umnini daba engekho njengomalume okuyena kufanele ngabe sikhuluma naye sihlala phansi ukuthi ngoba usibhalele lento ukuthi wena isikuphatha kabi ngenxa yezathu ezu1 no2 no3 and egcineni ngicina sengathi niyajola wena ujola naye ngoba ukubhale kanjalo uyayibona lona ukuthi sengajola nani laba abanye abaseceleni sengathi lo othandana naye eceleni umuntu nje entshontshana naye kodwa umuntu enithandana naye ngifuna ukuthi siyilungise lapha ekutheni ukuthi ikuphi la ofuna wena iqhumbuze khona ukuthatha umalume hlale phansi naye sixoxe lo daba sibuka ukuthi lento ixazululeka kanjani noma senze njani. Umalume yena singamthatha mhlawumbe sihlale naye sixoxe lo jaba kodwa like simkhumbuza ukuthi nginomuntu engitshola naye hayi ukuthi uyena umuntu okhona umaqondana simkhumbuze nokuthi yena unomakoti. Wena usafisa wena uqhubeka naye. Yebo bengisafisa ukuqhubeka naye ngoba into yethu ibisamnandi kodwa
inkinga nje mengabe siqhubeka kakhulu kuhambe iminyaka eminingi silokhu siqhubeka nayo lento mase sivela ukuthi isihambe iminyaka emingaka mhlawumbe emndenini ke iyona into engabe inkinga ke leyo engiyisabayo kodwa nje ukuqhubeka nayo kwamanje ngisakuthozela ukuthi ngiqhubeke nayo kodwa inkinga nami ngisadinga isikhathi sokuthi ngikwazi ukuthola isikhathi nomuntu lo engihlekisana naye lo munye oseceleni okuyena ngoba umalume phela naye usantshontshana it's not like into permanent. Oh, mayingekho permanent. Ukutshotshana phela kuyayekeka. Ukutshotshwa kuyayekeka. Yindaba inkinga phela mekusamnanda kuyeke yabonga ngoba manje hey, imake iprotection yona neyisebenzisa noma plan to brown. I-protection yona siyayisebenzisa kodwa kwesinye isikhathi nje ubuye engafuni ukuyisebenzisa athi akanayo anganomsobo enganayo ngempela noma isuke engafuni ukuyisebenzisa nebo kodwa futhi lokho kuyangikhathaza ngoba mengingasebenzisanga ngike ngibuye ukuthi mase kuthiwa ngiyamitha nje ngimithinga namalume ngathini nje emndenini sengimithingani sekuthi amalume nje ngathi itholakala ukuthi amalume yabo ngoba into engesikwazi ukuyifihla le ngoba phela ingane izoyiveza ukuthi mina nangu baba wami izovela ifane naye straight mengabe kuyakhe nokuthi ke nje ubuzakala ukuthi ingane kabani uzothini wena phela ngingafihla ngoba phela naye thinki nayo kukhona ngamsulela ishuthi ngasulela yena lo engihlekisana naye ngithi eyakhe ingane ngifihle ngoba phela ngenzela umndeni ukuthi ungazi kodwa egcineni nginova lokuthi ilento ingagcina isiphumile ukuthi ingane yamalume. Okay, ngoba kungenzeka ukuthi kahle kahle into enidingayo nina nobabili ukuhlala phansi kube umuntu yabona laba bantu kukhona abantu abakwazi ukulapha ngenkulumo nje mhlawumbe belapha ukucabanga komuntu ngokwengqondo yabona laba bantu abakwazi ukuhlala phansi nawe angazi ngababiza ukuthi ama-psychology bani beyibona into kanjalo kodwa abantu abazokwazi ukweluleka ngokwengqondo ngoba phela egcineni enye into mase ingene yagxila engqondweni leyo nto isuke usu-addicted kuyona isingasayekeki kakhulukazi wena lo muntu uyigazi lakho umalume futhi uyasho ukuthi inkinga usathanda kunzima ukuthi ungayeka and uyena ngathi usepermanent lo munye ngathi uyimbamba ke manje usebona ngalezo yikhathi futhi leso sikhashana nje uyakhona yana futhi ukuthi umnika amamudi athile uyayibona leyo nto kodwa lo wakina umniki lawo mamuthi athile ukuthi mhlawumbe umbheke ngenye indlela kwesinye isikhathi noma umkwatele kodwa lo okuyena yena hayi uwenza yonke leyo nto ngenxa yokuthi umuntu wangaphandle ngifuna ukubuya lana ongakusho okugcina usukubhekise kubo bonke abantu abasifazana abanalenkinga ethi ayifane neyakho naba besilisa abanayo lenkinga ethi ifana neyakho ungathini kubona ekutheni ukuthi ingaqala ngisho uqala into kanje ngoba yonke into iyajovana. Ngingathi nje bengayiqali ngoba yabo once wayiqala into abisayekeka kunzima nje ukuphuma entweni and mase usujwayeleke manje ukuthi ngenza into kanje kumnandi enjoy yonke into nje iphatheke kahle ugcina ungasakwazi ukufocusa kule ebuthi uzoyenza nje wena eceleni yabo mina nje benginomuntu eceleni engitshela ukuthi sinizoba nefuture naye kodwa kwafika umalume manje umalume sesefika akasayekeki umalume futhi ngiphethe kahle umalume njalo mehamba ekhaya uhamba nami ethi ngimvakashele emzini wakhe angenzele yonke into angithengele impahla angithengele yonke into mengidinga nje into emnandi ngihalela something uyena uyangithengela lo munye angisamceli lutho akasangenzeli lutho naye yabo ngoba uyabona naye ukuthi isikhathi sakhe anginaso so manje angisenaso nje kahle kahle isikhathi sakhe nginesikhathi samalume manje ngibona nami nginethezekile kumalume kanti kurongi lokho umalume unonkosikazi and umalume futhi umuntu wasemndenini mina ngumshana keni. Sibonga kahle khona Nkosazana ukuthi ube nesibindi sokuthi ubhale futhi usondele kuthina ngoba sithe sondela waqala wanqikaza side isikhathi sathi so share udaba okubalekile lokho ukushare udaba ukunqikaza kwakhe angazi ukuthi bekuyini nakho uyakwazi ukukhuluma uvulekile uyakwazi ukuxoxa udaba kodwa siyabonga nje ukuthi ulishare udaba ungathini kwabanye ukuthi belishare udaba uma kuya ngokuthi kukhona into ebahlukubezayo. Ngathi kuyasiza ukushare udaba ngoba kusiza ngokuthi ukhuluma uvule isifuba sakho nanokuthi ke abalaleli nababukeli bazolokhuza bazocomment ukuthi nali into engasizakala ngayo mhlawumbe bekunika isombululo ukuthi into ekumike kanje kumele uyenze kanje ukuze ukwazi ukusizakala noma ungasayidingi leyo into ukuthi yenzeke empilweni yakho. Sibonga hlakhona. Okay. Kunjalo mbukela lapha ekhaya iNethezeka TV izona indaba esiziphethe ezinye zeindaba uyithola ishisa la kwiNethezeka TV sibhalele ngena ku YouTube ungene ku Facebook ungene lapha ku TikTok Nethezeka TV kama ngumzothule ngwakashembe
mafavuke njengetangabani sambane samba umgosi angalala maqedwe lala bafozane okubalekile ukuthi usilandele nezinkundla zokuxhumana utshele nabanye ukuthi nabo besilandele na kanjani yimo wakho uDJ Ponyaponya ayiphindi idibane.